Balandele Nina bakaqambila nkomo bayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane umbombosho omnyama umgabadelo owagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela shimpi yakhe imbuzi kaDambuza abayibambe ngendlebe yabekezela ayinjengekamdlaka ngasentshokozeni ayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda indiha le baba enjengesibhaha sona simababa kumahashanga Yisilo sakithi eMgungundlovu leso, yisilo uDingane ngethemba basaphila abezulu eliphezulu saphila thina eMantungweni. Nina besilo umuntu omdala uma ngabe ephuze kakhulu edle kakhulu amahewu edle kakhulu amankwebevu nina beqhawe akushiwo ukuthi udakiwe nina beqhawe kuye kuthiwe weqiwe yinkezo nina beqhawe inkezo ilesitsha lesi enisibonayo esithombeni esakhiwa ngoselwa nina beqhawe ezinye inkezo ezakhiwa ngokhuni ikakhulukazi isihlahla somganu isona esihle kakhulu ekukhandeni inkezo kanye nesihlahla somhlambamanzi nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Inkezo ke kuye kusetshenziswe noma ngithi iye isetshenziswe ukukha kungaba ngamanzi noma utshwala isetshenziswa ukukha utho embizeni kungaba amanzi nina beqhawe noma kube yiwona amahewu nina bezulu eliphezulu amahewu eyinsizwa eyindala neyintombi eyindala nina beqhawe nina bezulu eliphezulu noma kukhiwe ngayo amahewu ejwayelekile nina bezulu eliphezulu. Uma umuntu omdala edle kakhulu akushiwo ukuthi udakiwe kuye kuthiwe weqiwe yinkezo okusuke kusho ukuthi uphuze kakhulu kwaze kweqa nina bezulu eliphezulu. Inkezo ke iyona ke lena eniyibona esithombeni eyakhiwe ngoselwa. Baphile abesilo, baphile abesilo sakithi Ondini. Uhlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe ngumantshonga benoqelebana. Isilo sakithi Ondini leso, isilo uCetshwayo kaMpande. Baphile abezulu eliphezulu.